lu2 uthi uyahamba kubangani bakakufonela u2 leyo nto leyo ibangela i-depression ne-stress. Mkhulu ngicela ungenzele ukuthi ngibe nomuntu ozongifonela emakuthanda mina. Ngiyacela mkhulu uma ukuthi unayo into yokuthi nje relax azi ukuthi la ngikhona ngi-safe. Lento ukuthi 1 minute uyafonelwa. Akuyona imfihlo lo nami ngamkhenika lo. Yebo. Ngoba ngase ngizalile ingane yabona. Nginabo uma wengane abanye. Ngase nginezingane impela nje. Ngagcine ngayibona impilo yami ukuthi ayiqondi uma ungenayo umuntu oqondile. Kanti nomsebenzi wethu uyadinga ukuthi ube nomuntu oqondile. Ngase ngithi ke mina cha asihlale phansi sabonisane naye kwase kuyaqonda. Ngase ke ngimtshontshe ngenakile ngilokhu ngifuhlela umuthi ngoba senke ngagileka phela. Angisafuni ukugileka kwesibili. 2+2 uma uzokhumbula kahle ukwazi kwami ngangikwazi ngoba ngigiliwe. Yebo. Uyakhumbula? Wawulahlekelwe isithando sakho. Tshela abantu ukuthi ngasuka kuphi ngetekisi. Wasuka netekisi eBay wafika la ekseni ngangisahlala khona la ekhaya ngiseyingane khona. Ngangiphethene envelope. Phethe envelope enalento eyomuntu wesifazane iphenti. Esukaphi? Yayisuka enquthu. Ngokuhlupheka. Anjayihlobo ngokuhlupheka. Ningashayi ihlombe. Iyarekhodwa lento shona. Yebo. Uzoyibona lo muntu kanti imfihlo le. Hayi. Akasekho emhlabeni. Hayi. Kumnandi ke nami ngimfisela lokho. Sengaclaima ngadla imali ngayo. So ngiqonda ukuthi bafowethu esisuka kude nalensizwa le. Sisuka kude nalensizwa le u2+2. Usizo lwami lonke, ilwazi lonke. Mina la ekhaya mina ngibona 100%. Mina la ekhaya ngafika la ekhaya mina kuseyimi umuzi nje. Umuzi 2+2. Siyabonga mfowethu sikahle. Siyabonga. Asilungisele ukuthi ngaxoshwa imfene embodla. Uma ngihamba abantu bangibuza ngayo kakhulu ukuthi isho ukuthini. Uyayazi imfene wena? Ngiyayazi imfene baba isilwane nje ngisizonda kunazo zonke. Wayibone imfene ediphini? Ngangiyesikoleni nginabantu abanofakazi kwalokho 2010. Ubani wabaleka phansi kwakho nemfene manibonana? Ngaleso sikhathi nganginawo amandla okuphilisa ayemaningi. Ngaqala ngathandaza isikhathi eside. Ngitshela imfene ukuthi ngoba izosuka phambi kwami. Mawuthandaza imfene iyakubuka. Yadonsa umsila yahlala phezukwayo. Yenze njani emva kwalapho? Yathi yangifulathela isangilindile ngagijima. Ugijima uyakuyo noma uyayifulathela? Hayibo ngiphephisa impilo yami ngibheke ekhaya. Wabalekela imfene. Ngigwala baba, ngigwala impela. Okay. Mabalekela imfene khona lembodla. No, 2+2 siyabonga kakhulu bafethu. Ake nginikena ithuba bafethu iartist lethu la liyatrenda manje artist lethu liyatrenda uza neFangeti. Mawungena TikTok uza neFangeti nje manje uzobona liyatrenda. Mfowethu uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kakhulu futhi ngiyaphila. Ngibonga nethuba mfowethu ukuthola namhlanje kakhulu. Kahle ngakusasa futhi ngizobe ngikhona kusasa ngizobe ngihamba necrew yami. Ngibonga kakhulu umkhulu 2+2 ngibonge nani bafowethu ukuthi nikwazi ukuzosingatha umkhulu enza into enkulu kangaka ngoba kuyinto enkulu kakhulu lento ayenzile isibonelo esihle kulabo abasakhulayo. Kwaye mina ngizizwe ngabona ukuthi ngiyagoloda ngoba inhle kakhulu into yenziwe umkhulu. Kukho konke imicimbi oseke wayenza. Lo ngibone ngathi uyidlula yonke imicimbi oseke wayenza ngoba uyisibusiso na kuyena. Ngithanda umbongela kakhulu nje ukuthi enza into enhle kanje. Ngibonge namadlozi akubo ukuthi amcabangise into ebaluleke kangaka. Kuyisibusiso ukuba nengane ekwazi ukukhumbula abazali bayo. So ngiyabonga kakhulu. Mfowethu uthe ubaba u2+2 mayekuthinta ethi unomcimbi walolu